Lezi ndaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekumkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze emini nje. Bekune truck eza phambi kwethu yeqe iline le ingihamba kule nyayo yaza kwiside lethu and is very fast. Kushona abantu abayishumi kwalimala babalelwe e-30 engozini ebandakanya ibhasi neloli eyenzeke emgwaqweni we-N6 phakathi kwase-Redisburg nase-Smithfield esifundazweni Free State. Uzofanele sibheke into abayenzayo ukuthi isemthethweni ihamba ngomgomo kaKhongolose. Seliphuthula umhlangano walokuqala ithimba labaholi abajutshelwe ukuvuselela i-ANC esifundazweni KwaZulu Natal ngemva kokungenzi kahle kwaleli qembu okhethweni likazwelonke enyakenye. Kunomehluko ke into ebhalwe 1840 ke kule ngqondo yakho ka-2024 nento ebhalwe ke kusiqiniseko statement sakho. Inkantolo ephakeme yase-Western Cape ehlele Saldanha Bay yaqhubeka nokulalela ubufakazi ecaleni lokuthunjwa kwentombazanyana eyayineminyaka eyisithupha ngesikhathi sokunyamalala kwayo uJocelyn Smith. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke zihamba phambili la ku-SABC 1 Mzansi for sure. Igama lami nginguDawood Phungula. Amaphoyisa aphenye icala lokubulala ngokungenhloso kulandela ingozi enyantisa igazi okuphangelele kuya abantu abayishumi emgwaqweni onguthela waye ku-N6 phakathi kwe-Redisburg ne-Smithfield eFree State. Intombazanyana ebineminyaka emibili obudala iphakathi kwabaphangalele kanti abanye abangama-27 balimele kule ngozi. Kubikwa ukuthi le ngozi enyantisa igazi yenzeke ngezithuba zehora lesithathu entathakusa namhlanje kanti ibhasi beligibeze abantu abibelibangise edutywa esifundazweni i-Eastern Cape. It is really a very devastating scene. As we understand and as we have been briefed, apparently this accident happened at around 3 a.m. Involving the truck and a bus. And in that bus there were passengers en route to the Eastern Cape in Edutywa. Intombazane esinde ngokulambisa ilandisa ngokwenzekile. Bekune truck eza phambi kwethu yeqe iline le ingihamba kule nyayo yaza kwiside lethu and is very fast. So driver ke ngoku watraya ukuzama usa ibus esefidini ukuthi ime. Yeah, and think ngoku yahamba neside le bus on the right side. A window yam kakunicala then sajumpa sinabanye abantu besahleli pha omnye ibrain yakhe izela yabona kule jacket ham. Iningi labasindile liphuthunyiswe esibhedlela sase-Smithfield kanti kusenjalo iziphathimandla zase-Free State zithi usuvuliwe umzila owodwa emgwaqeni u-N6 obuvaliwe ngenxa yale ngozi. Uhlako lusha lobuholi be-ANC KwaZulu Natal obujutshelwe ukuvuselela kabusha iqembu esifundazweni ekuseni namhlanje kubambe isithangami nabezindaba eThekwini kulandela ukuphothula umhlangano walo oqala selokhu liqokelwe emsebenzini walo kamuva nje. I-ANC ithathe isinqumo sokwenza izinguquko ebuholini bayo KwaZulu Natal kanye naseGauteng kulandela imiphumela engemihle yokhetho likazwelonke lwangonyaka wedlule. 17% is a disaster. It reflects that the arrogance of the ANC has cost us the vote. I and my colleagues, we come with a fresh perspective. Umtitiyeli wethimba lobuholi obusha be-ANC KwaZulu Natal uJeff Radebe uthi baphokophelela ukuvuselela kabusha iqembu ngenhloso ukuthi kufike ukhetho lohulumeni bezindawo ngonyaka ozayo selibuyele ukwethenjwa ngabantu bakwaZulu Natal. Uthe phakathi kokunye leli ithimba lobuholi linikwa amandla elizobhekana nakho ukuqapha indlela yokusebenza kwamalungu e-ANC ajutshelwe esishayamithetho sesifundazwe. Umsebenzi wethu siyabaholi abasha bala ukuthi sisupport sixhase abaholi abakuhulumeni kodwa uzofanele sibheke into abayenzayo ukuthi isemthethweni ihamba ngomgomo kaKhongolose. Uma sibone ukuthi hayi
ayihambi ngomgomo esiwufunayo sizowabiza sibatshene ukuthi hayi bodadewethu nabafowethu le ndlela ayikho kahle. Leli ithimba lobuholi obusha lifuna nokuthi labo abathunyelwe yiqembu komasipala abalawulwa yi-ANC esifundazweni nakulabo eliphikisa kubo babe yise libukhali lomphakathi ukuze ukuhlinzeka ngezidingo kubekwe phambili. Ufuna nje ukuthi bazi abantu ukuthi u-ANC ufuna ukubeka kakhulu ukuthi abantu esibathumile bawosebenzela abantu. Ngawe okukubona kuzobe sekubheka kakhulu ukuthi bayafika yini ebantwini, bafika ngendlela efanele, bayabahlangabezana nezidingo zabantu. Ubuholi beqembu esifundazweni buyavumelana ngelokuthi kuzofanele kube nokungenelela ngokusheshsha udabeni lokuthi kuvikelwe ibhange iThala lingavalwa ngenxa yelayisense yalo yokusebenza. Ufike emaphethelweni umhlangano wamazwe ayingxenye ye-G20 nokumhlangano obekuhlose ngawo ukuba kudingidwe imbangelo yokwenziwa kwenkohlakalo. Lo mhlangano oqala ngomsombuluko kuloleli isonto obubanjelwe eKapa. Ungqongqoshe weyisebenzi kahulumeni inkosi Mzamo Buthelezi uthi ukungaqini kopholi ikhono okuqhathela kuleli nenkinga yenkohlakalo. Sonke siyazi ukuthi inkinga eziningi esinazo njengohulumeni ayiphathelene ukuthi asinabantu abafundileyo, ayiphathelene ukuthi asinabantu abanamakhono, sinabantu abanamakhono abafundileyo futhi bangalitakula izwe lethu. Kuphela kuxega ke esigabeni sobuholi la khona ubuqotho buye baphela. Abantu abanikezwe ukwethenjwa ngezikhundla abayisebenzisi ngendlela efanele, bayisebenzisa ukuthi bayihlumise. So njengohulumeni ke sizama ngayo yonke indlela ukuvala zonke izimbobo ezintsha siqinisekisa ukuthi noma kuthiwa ngibani oqashwa esigabeni sikahulumeni ungumuntu onobuqotho futhi umuntu ofunde ngokwanele onesipiliyoni, ingasetshenziswa ukuthi ungumntakabani futhi wazana nobani ngoba sibona ukuthi lokho siholele kubukhona. Ungqongqoshe uqhubeke wathi izibanjwa isemaphuphu abaholi bakusasa abafundiswe bese bancane ukhola. Kusukela enganeni ikhula olunobuqotho kuze uma kufika la khona isiyoqhashwa uhulumeni kube ukuthi vele seqhasha abantu abakahle abazokwazi ukukhonza izwe ngobuqotho nangokwethembeka belawulwa ubushoshovu bokuthi bayizakhamuzi zalelizwe enikezwe umsebenzi obanzi nonzulu. Lo mhlangano weyinsuku ezintathu obubanjelwe eKapa uphothulwe namhlanje. Silindo kuhle ngidi eindabeni ze-SABC. Liyaqhubeka icala lokunyamalala kwentombazanyana uJocelyn Smith nowanyamalala eneminyaka eyisithupha ubudala nyakenye. Inkantolo ephakeme yase-Western Cape yaqhubeka nokulalela ubufakazi obethulwa yiphoyisa lesibili labayithemba lokuqala ekuthungatheni uSmith. Ufakazi wombuso wesibili nokunguyena osaqhubeka nokuthula ubufakazi malungana nosuku lokuqala lokuthungatha uJocelyn Smith nokwakubiko ukuthi ulahlekile. Ufakazi wombuso uthi babesebenzisa umkhono kamama kaSmith nababekholelwa ukuthi uzobalekelela njengamaphoyisa. Ihoki endibhekisele kuyo esasikuyo yile kamama womntana unguJocelyn. Then igama lestrato elisihaliyuni indawo ekufutshane kwapha ematyotyombeni apho wayecinga into yoba uKelly singamfumana khona umntana wakhe. Okunye okuvelayo ukungafani kwezincwadi ezimbili ezifungelwe ezabhalwa ufakazi wombuso. Kunomehluko ke into ebhalwa phambi 1840 ke kule ngxoxo yakho ka-2024 nento ebhalwe ke kwisiqiniseko statement sakho esicabanga sabafundisa kuso akufani into ebhalwe ngo-2024 into ebhalwe ofumseko ngo-2025. Iinkcukacha ezilapho kwezi statement ndizibhalileyo. What is written in what I wrote, my Lord? Zibhalwe ndim. I entered that. Neenkcukacha ezikwi-affidavit ziinkcukacha ezibhalwe ndim. Umohluko ngoba kubhalwe ngepeni kwenye kutayitshwe ngekhompyutha. Ngesikhathi ethula ubufakazi izolo ufakazi wombuso uphinde wakuveza ukuthi umama kaSmith wayebonakala engenandaba nokutholakala kwengane yakhe kodwa wayesethokozele ukubona isoka lakhe. Icala liyaqhubeka. Kulindele ukuthi ungqongqoshe wemfundo ephakeme uDokotela Nobuhle Nkabane avakashela inyuvesi iFort Hare e-Eastern Cape njengengxenye yohlelo lwakhe lokuvakashela izikhungo zemfundo ephakeme. Abafundi kule nyuvesi bathi kuningi abafuna ukuxoxa nongqongqoshe.
Kubikwa ukuthi babalele izinkulungwane ezimbili abafundi abangalutholi uxhaso lwemali kuhulumeni eNyuvesi Fordham. Iningi labo ke balala bengadlile. Umengameli wenhlangano yabafundi aphelele Khalakahla uXusa osomabhizinisi kuba bangenelele. We really have a problem with financial aid. Majority of plus minus 2,000 students at Fordham are not funded. Majority of them, they go to bed without even eaten. But yesterday we have launched 1 meal a day, which is one of the things that will fight poverty and address food insecurity. So we will plead with the public and everyone, sponsors, business people, and all people who can be able to be of assistance to assist us in terms of raising funds and donating towards this. Uzocela ke ungqongqosho kuba angenelele udabeni lwabafundi okufanele ngabe benza unyaka wokugcina kodwa inyuvesi ayibavumeli ukuba babhalise kanye nalabo abasalele nje izifundo esisodwa ukuba baqede izifundo zabo. There are students who are not yet registered. Most painfully is final year students, PGC students who are left with one module to complete, continuing masters and PhD students whom the university doesn't want to grant them concessions, would plead with minister to intervene this. Bukile sisathi qo ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. Nani kuhulumeni wenu nelungelo ukuthi lihlale la uhulumeni abona ukuthi ningaphepha khona. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu uThembisa Melani uthi seliqale uhlelo likahulumeni lokuthola umhlaba okuzokwakhelwa kuwo laba abakhahlanyezwe izikhukhula KwaZulu-Natal. Bukele sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibiko ukuthi kushona abantu abayishumi kwalimala ababalelwe ema-30 engozini ebandakanya ibhasi neloli eyenzeke emgwaqweni we-N6 phakathi kwase-Redesburg nase-Smithfield esifundazweni Free State. Bukele sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola ngumjalo bazo. Umengameli wophiko lwentsha lwe-ANC uColin Malachi uthi umasipala waseMbombela yiwona okufanele uchaza ukuthi umgcini mafu walolu uphiko uZwelo Masilela waqashwa kanjani njengomcwaningi omkhulu iminyaka emihlanu yonke engenazi iziqu zemfundo ephakeme. Lokhu kuza ngemva kokuthi kusuka umsindo okulandela ukuvela kwale mininingwane ngesikhathi kwenziwa inhlolo khona yokuqoka amalungu ebhodi le-NYDA. I did not apply for a post of senior researcher because the problem I had to put the CV accurately to the fact of the positions I occupied. Ngesonto ledlule kuvele ukuthi umgcini mafa wophiko lwentsha ye-ANC uZwelo Masilela wasebenza ngaphansi komasipala eMbombela njengomcwaningi omkhulu iminyaka emihlanu engenazo iziqu zesikhungo zemfundo ephakeme. Lokhu kuvele ngesikhathi kwenziwa inhlolo khono yabantu abafuna ukuba amalungu ebhodi lengamele NYDA ePhalamende. Uthi umasipala yiwona okumele uchaze ukuthi uMasilela waqashwa kanjani. Accountability for that, because if I'm employed as a PA, then I'm moved to a new responsibility by the municipality when they do the restructuring. Because you've got two options there. It's either you go home, you become unemployed, or you do the job that they're required to do. Because you don't deploy yourself. In the municipality, they restructure, they deploy you to a new responsibility. Ngesikhathi umengameli we-ANC uColin Malachi ebuza ukuthi wakwazi kanjani uMasilela ukusebenza njengomcwaningi omkhulu kumasipala iminyaka engaka ngaphandle kweziqu uchaze kanje. Remember before the 2021 Act, people could be deployed without you could be called into an office, so you can become and be deployed as a PA. It was not enforced at that time that you must have a post-matric qualification. For example, even to be a researcher in South Africa today, having a degree alone is not enough. You need to have a certain experience to be a researcher, and there were many people who were placed. Lolu daba kulindele ukuthi luphenye umvikelo umphakathi ngemuva kokufakwa kwesikhalo ehofisini lakhe. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu uThembisa Melani uthi seliqale uhlelo likahulumeni lokuthola umhlaba okuzokwakhelwa kuwo labo abakhahlanyezwe izikhukhula KwaZulu-Natal. Siyezwa ukuthi sinenkinganyana kancane kodwa siyahamba thina noNkosi noNtombeni soyilungisa. Ngoba ungathi abomakhelwane baxoxa nje ukuthi abafuna abantu abafana nani.
kodwa ke siyoxoxisana nabo siza umhlaba kahulumeni lo okusho ukuthi nani uhulumeni wenu ninelungelo ukuthi nihlale la uhulumeni abona ukuthi ningaphepha khona kunalana enhleli khona. Siyathemba ke ukuthi imvula izake ithi gonga kancane sizokwazi ukuthi namathimba ethu siqale okwakha niphume nizothi naloko okuncane abanipha khona naloko okuncane kusele enikhonile ukuba nako nikwazi ukubeka endaweni abantwana babuyele esikolweni. U-Advocate Zwala Majavu nongummeli womunye wabanikazi bendawo yokucima ukoma esematheni iZanzu uthi bazimisele ukusebenzisana nabomthetho kuleli icala. UNeo Mwala uthi wayengenalwazi ngokushawa nokuhlukunyezwa kwabantu okwenzeka kuleya ndawo. Kumanje kusaboshwe umsolwa oyedwa. Uqweqwe lommeli luthi umoyela uyaxolisa kakhulu ngalesigameko esenzeke endaweni yokucima ukoma esaba undaba mlonyeni eZanzu. He apologizes to those whose human rights have been trampled upon unreservedly, to the extent that these atrocities were perpetuated at an establishment of which he is a director. uMajavu uthi umoyela wayengekho ngesikhathi kwenzeka lesigameko futhi akazange athume umuntu. He does not condone those acts. In fact, he condemns them in the strongest possible terms. The limitation and constraint currently is that we do not want to place in the public domain that which he shares and continues to share with the law enforcement agencies. Uthi lesithanga makusona nje sokuthi kuzokhangiswa abantu bagcotshwe ngodaka emehlweni ngalesigameko esethusa abaningi. Uthi umoyela uyasebenzisana ke namaphoyisa futhi akayibone ngaphezulu komthetho. Izazi zomthetho zithi nakuba umnikazi wendawo eziqhathulula ethi alikho nhlobo iqhaza abanalo kulokhu kodwa isulu zalesigameko isengammangalela enkantolo. Ngabe ngokumbango noma icala lombango bangakwazi ukuthi ke bethole benecala beze kumele bekhokhe isiqephezelo ngoba labafowethu laba bahlukumezekile nangokomqondo. Uyabona ukuthi babesaba nokuthi bebike emaphoyiseni. Yikho ngibheka ukuthi mhlambe uma bebe nabameli abazobhekisa zonke lezi zinto necala lezombango lingagcina likhona ke sebengaphendula kabeZanzu Club. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngiseGoli. Ungqongqoshe wezempilo uDokotela Aaron Motsoaledi uthi umnyango wakhe usuqalile ukuxoxisana nezinhlangano zezempilo ezizimele ezikhahlamezekile ngenjongo yokuqhamuka nezixazululo ezingase zibe khona kulandela ukuthi iMelika inqamule uxhaso lwayo lwezemali ebixhasa ngayo ezinye izinhlangano zezempilo kuleli. With PEPFAR itself, where we were given 90 days, it was engaging us in 27 districts out of 52 in 8 provinces. Only Northern Cape is not affected by this altogether. In those 27 districts, there are 271,606 people who are employed doing HIV/AIDS work every day, be they nurses, doctors, data capturers, counselors, social workers. There are 271,606. Out of that 271,606, 254,452 are funded by our own government. If you do your mathematics, you realize that we are remaining with 15,000 employees, and those are people of concern. Ungqongqoshe wezogesi nezamandla uDokotela Kgosientsho Ramokgopa uthi iNingizimu Afrika isazimisele ukusebenzisa inazo ukuze ixazulule inkinga yogesi kuleli. Uphinde wakugcizelela nokuthi lakuleli lisaqhubeka nohlelo lokuguqukela ezindleleni zokukhiqiza amandla ezinga nokubezi imvelo. Kepha ke lokho kuzokwenziwa ke ngendlela engeke ifake umnotho wezwe ngaphansi kwengcindezi. Cooperation is increasingly under strain. Global capital flows remain deeply unequal. Trade policies are increasingly politicized, and the commitments under the Paris Agreement, sustainable development goals, remains largely unfulfilled. The weaponization of trade and finance further exacerbate existing disparities,
making it even more difficult for developing nations to access the resources required to transition to a sustainable development. Global capital flows remain deeply unequal. Trade policies are increasingly politicized, and the commitments under the Paris Agreement, sustainable development goals, remains largely unfulfilled. Bukele umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Bukele zagoqa izindaba zehora lokuqala ozakwethu bayeza nezindaba ngolimi lwesiNdebele uMagamanxa ihora lesihlanu. Thina ke sizobuya nezinye izindaba uma libumbana ihora lesikhombisa kusihlwa. Bukele usale kahle.